This is number 2010 Sharp Eye channel. We are here at FNB Stadium, Kaizer Chiefs 1, Sekhukhune United 3. Puthi kunjani? Kumnandi nje, kumnandi nje. Kwanuka inyama nje. Kumnandi ezweni. Yeah, mfethu. No, into engisho mapholoba mfethu, hayi no. Sekucacile ukuthi hayi uNkulunkulu uyibhakaniye. Yeah. Fasile, kufasiwe emazulwini. Yeah. Angeke mfethu singabhani sithandwe ngalendlela. Awu kodwa Nkosi simwakade. Besenze. Awu besenzeni uthando ngawo lezwayini namhlanje. Umhlaba sewuyabhubha. Ori undlu seliyabuya. Mfethu besibraya manje Saturday. Exactly, yeah. Besibraya namanje sisakhipha inyama emazinyweni. Kodwa kuphakathi cabanga phakathi neviki mfethu. Kumele siphinde sibuyele futhi. Awu ama pranksters sibolekeni bafitha ama pranksters. Ithi kwaze kwamnandi ezweni. Zikula speaker mfethu ziyakhala. Ngingumuntu weBhayibheli mina mapholoba. Kuneverse lapha eBhayibhelini mani indaba lapha uJesu athi yehla zake wemthini. Yeah. Dilika mzake wemthini. Namhlanje zake nyodla kwakho. Awu wehluza ke wemthini ngangishilo. Uza ke uyiSundowns ngoba iSundowns kade phezulu. Ngathi isikhathi sikazake sizofika. Awu lamemezi udlu wamemeza uthi uzake udilikile. Ngangishilo enye into ukuthi unabo uzobuya awuphela konke lo msinjwana lo. Yazizwa manje sikuphi? Zikula speaker mfethu. Ziyakhala mfethu. Yahlehla manje ibuyele emuva inqobo. Yeah. From number 2 straight to number 14. What in the space? Ngiyakutshela. Ahambe uBrian mfethu. Baba yinhlungu emva kweinhlungu, double pain, double inhlungu. Kule inhlungu engakapheli eze weekend sidla iStelis Kaizer Chiefs. Zangena ngapha. Bebesabanjwe lezi nhlungu ze weekend. Lezi mfethu ICU kugcwala. Akusilo nejaqamba. Into nje engachazeki. Siyabonga kakhulu bafo. All the best nawe eBhakaniya. Shilo sakusasela. Shilo sokunanzika. For your soccer updates, visit www.ngobo2010sharpeye.com.